Sanibonani, igama lami Lungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje futhi sizobheka amaphethini kuma sequence, anithi? Umbuzo wethu uthi kahle kahle kunama toothpick angakanani? Uyazi ukuthi yini toothpick? Ilokhu phela sikusebenzisayo mase sikhipha inyama phela emazinyweni ethu, anithi? Lapha phansi basinikezile phela isequence yethu, bathi kodwa ke basibuzayo ukuthi kule yes50 kuzoba nama toothpick angakanani? Kuleyo kuqala siyabala ke sithola ukuthi kunama toothpick ayisithupha kuleyo kuqala. Sobhala ukuthi ama toothpick wethu angu6. Kule elandelayo siyazi ukuthi siqala ngale 6, anithi? Ngoba bese sibalile siqala ngale 6 bese ke masiqhubeka ke sihlanganise ama toothpick ay1 2 3 4 5. Kusho khona ukuthi sizohlanganisa le 6 esiqale ngayo sihlanganise ngo5. Sosinikezani 11. Masiqhubeka ke siyazi ukuthi sizoqala ke ngele 11 le besinayo, anithi? Iyafana phela le 11. Uzobona base ngibhala ukuthi lokhu uyabona ukuthi kuyafana nanoku bese sikuyenzile phambili, anithi? Ku number 2, anithi? Bese ke sihlanganisa nama toothpick angakanani phela? Ngoba sesinayo le 11 esiqale ngayo, masiqhubeka siqhubeka ngama toothpick angaki? Ay5, yabo? Kusho khona ukuthi sesiyabona ukuthi ipattern kule sequence le yini. Sesiyabona ukuthi njoba lokhu siqhubeka siyaphambili sihlanganisa ngama toothpick ay5, anithi? Ngakho ke masiqale ngama toothpick ay16 njengalana kule yes4 sizohlanganisa ngama toothpick ay5, anithi? Sothi 16 sihlanganise no5 kuzosiphani u21. Kodwa kumbuzo wethu uthi ku50 ke sizosebenzisa ama toothpick angakanani? Siyazi ke ku4 na ku3 na ku2 na ku1, kodwa ke ku50 sisebenzisa ama toothpick angakanani? Manje ungaqhubeka ke udweba ke lezindlu lezi ezincane ukuze uzothola ukuthi ama toothpick we50 azosinikezani. Kodwa ke kuyothatha ilanga lonke ngoba phela uzofika nini ku50. Indlela elula ongayenza ukuyenzani? Ukuthola isibalo esokwazi ukuphendula, nithi? Siyazi ukuthi siqale ngetoothpick eyodwa sahlanganisa u5 kule ndlu yokuqala. Yesibili ke senzeni? Soqala ke nge1 plus 5 le yethu sahlanganisa ngama toothpick angu5, anithi? Kanjalo kanjalo. Futhi kuzobona ke kule elandelayo indlu yesithathu senzeni? Sohlanganisa ngo1 plus 5 plus 5 nama toothpick futhi ay5, anithi? Kanjalo kanjalo, yabo? Uzobona nale elandelayo ukuthi soyenzani? Sothi 1 singibhale phansi 1 plus 5 plus 5 plus 5 bese ke futhi ama toothpick angu5, yabo? Yingani ngibhale kanjena? Ngifuna ukunitshengisa ukuthi sizokwazi ukubhala isibalo esokwazi ukuthola ama toothpick wangoma yipi inombolo, anithi? Wangoma yipi inamba, anithi? Khona phela kuzoba lula. Siyabona ukuthi kune pattern la. Masibhala u4 sithola abo5 ama toothpick angu5 angu4, anithi? Masibhala u2 sithola ama toothpick angu5 angu2, kanjalo kanjalo. Manje ke unth ile nombolo esingayazi esofuna phela lama toothpick wayo. Siyithola kanjani? Sothi u1 plus leyo nombolo le esifunayo siphinda phinde ngobani? Ngo5, ngoba uyabona ukuthi ipattern ethinjani. Basino 2 sinabo 5 abayi2, basino 3 sinabo 5 abathathu, kanjalo kanjalo, anithi? Ngakho ke sothi unth simthola ngo1 plus 5 bese uphinda phinda ngoN, anithi? Kodwa kuyakhumbula ke kumbuzo wethu utheni? Basibuza ukuthi ku50 ke ama toothpick wethu azobe angakanani. Ngakho unth wethu u50, anithi? Sizobhala ke sithini? Sizomfaka ke u50 kusikhala saka n, anithi? Sothi 1 plus 5 times 50 ke
kuzosinikeza impendulo yethu. U1 plus ophinda phinda u5 ngo50 kuyosinikeza kuyosinikeza 250 ke bese uhlanganisa no1 kusinikeza 251. Yabo sesitholile impendulo yethu kanjalo nje. Ngiyathemba ngibe usizo kuwe kuze sibonane futhi. Bye bye.